Ndaba na kamera. Priyasebenza nakithi. Balekile lokho. Kurukudu sasho ngaphakathi sabaselenga. Cha futhi ngithi angibingelele. Ngibingelela iqembu labaselenga eMnambithi. Sithi nawo umsebenzi omusha omhle kakhulu. Esicela bafuthi nisisupport ke kiyo. Nisinike amandla amaningi kakhulu. Njengalawe nisinike wona, nisinike niphinde kaningi ke manje. Kube kaningi nje ukuphinda kwenu. Siyabonga kodwa kakhulu enikwenzile kithi ngonyaka odlule. Ngizocela nje ukubonga elinye ijongo esisebenze nalo la. Ebelincane kodwa sisebenza umsebenzi omuhle kakhulu nalo. Usimayedwa. Lensizwe ibizwa ngoSimayedwa. Umfowasithole. Cha sisebenze kahle kakhulu yansizwa shaya amabhekhi ngamahle kakhulu. Ngithi angikuveze nje lokho ngoba insizwe esencane engifuna ukuthi amandla ayo eqhubeke phambili. Futhi ngicela nokumemezela umcimbi wethu ozoba unge-31 kubantu abakhela uMnambithi. Nongawakhele uMnambithi mayengakhona ukufika siyacela nisivakashele nge-31. Kodwa nje kakhulukazi abantu abasemsinga naseMnambithi, abantu abaseduze kakhulu lapho. La sobe sinethulela khona kakhulukazi lo msebenzi, suwethula bukhoma, sidedela zonke ingoma zethu esinazo kuwo lo mcimbi loyo onge-31 esambaneni. Ngiyacela futhi niphelele nonke ke lapho. Kube kumnandi kakhulu, siyabonga.
kazikhulumani nomndosi sami mhlambe safike iqembu umbulala mhlambe safike iqembu umbulala wemngana ngithembi yaza ngithembi yaza ngithembi yaza ngithembi yaza ngithembi yaza ngithembi sitha sami zileze sitha sami zileze utayeza ngami angangifanyela ngesitha utayeza ngami nangangifanyela ngesitha ngithembe nangangifanyela ngesitha ngithembe nangangifanyela ngesitha Ukaina wambula limfowabo akatholanga lutho awunukaina wambula limfowabo akasiza ngalutho nukaina wambula limfowabo akatholanga lutho awawambula limfowabo kaina akasiza ngalutho ngeke washintsha amabala ngoba yini udlalile mfowethu ngeke washintsha amabala ngoba yini udlalile mfowethu ngeke washintsha amabala Ngiyamthanda mina